umzala uwumuntu onomakoti uganelwe nami ngiganelwe nami nginengoduso senginayo yebo nje so njengamanje into eyenzakalayo kufike la ukuthi khona kube khona ukuphazamiseka okukhona ngesimo ebengisibuka senzakala ekhaya. Umakoti kamzala uhlala ekhaya, umuntu ohlala ekhaya sihlala ejardini elilodwa so kube khona ukuthi sisondelane ngendlela engafanelekile kwaze kwafika ekutheni kuze kuba nombungu useze uyakhulela umakoti. So njengamanje umfowethu uyalazi lo daba. Sekunjalo-ke mbukela lapha ekhaya, igama ngumzothule ngokashembe isibongo mafufuka njengade ngabani samba nesamunkosango lala maqodo lala bavoza nokajisa ugodla khundla othi mawuvimba ngala thukusungale umkhovo oyiphayo umadakene uyishasa nketsela ngishilo ngathi hayi nawe goli awumncinyana sifike qathatha sifike rathatha. Kunjalo-ke kulokhu sikhuluma indaba zabantu bakwethu uyasibhalela nawe ungangena ku-Facebook ubheke iy'tori zethu uyishare ungene ku-YouTube nako-TikTok uyishare nje abantu bezwe iy'ndaba abantu abasibhalelela zona mase siyafika lapho qathatha la khona sobe sikhuluma khona nabo nayo umuntu esitshele inkinga yakhe. Ezinye zeyinkinga zisuke sezithinta abantu abaningi, ezinye zifuna ukukhulunywa kudlule kuzona kungaze kufike isigaba sokuthi sekunenkinga ekhona mhlambe emndenini noma kuleyo muntu uthola ukuthi udaba uthule nalo. Njengamanje khona insizwa yakithi soyifihla igama ngezathi ezithile ikoda emakhaya ishilo ukuthi hayi ayinankinga ngasho ukuthi lapha phansi komnambithi emakhaya uthe emnambithi kephi bhodwami sekuvukeni mfowethu ekuvukeni upaqile njengamanje ngoba sizokhuluma nawe ngezathu ezithile akutshela umbuke lapha ekhaya ekutheni ukuthi uze ubhace indaba iqala kanjani awuyiqala emuva la khona kungakafiki esigabeni sokuthi kuze kuqala inkinga ukuthi ubukhula umuntu kanjani kuze kufike la ekutheni ukuthi usibhalele ekutheni ukuthi sizolalela udaba lakhe ngenxa ukuthi ubhacile. Ngiyabonga mfowethu. Kusho ukuthi mina ngumuntu okhulele ekuvukeni kakhula ngihlala nomzala ngikhulele komalume. Oh yeah. Ngihlala nje sikhula sibaningi sizinsizwa nentokazi odadewethu omzala bethu nje. Besithatha sikhula somndeni owodwa obumbene. Kwaze kwafika isigaba la ukuthi khona sesiyaphuma ngokuhlukahlukana siyofuna amatoho imisebenzi ngokuhlukahlukana. Ngenhlanhla ke nangamabhadi abanye baphumelela abanye bangaphumeleli. Engicabanga ukuthi izathu sokuthi ngize ngifike nginibhalele bafowethu ngizofisa ukukhipha udaba lami nami ngizokwazi ukusizakala ngoba la ngikhona ngiphila kanzima ngicashile nje ngishintshe indawo sekunogwajo sikhundla njengoba nawe uyichazile nje mntaka baba yebo so kusho ukuthi ekhaya sikhule kuyikhaya ngelihle kahle kodwa ke emva kokuthi ke umzala aqala athola umsebenzi umzala benenhlanhla kwathola umsebenzi emayini kuzinto zama-contract lezi bahamba balungisa imishini ke nje emayini zonke ngisho njalo ezingameli iSouth Africa. Yeah so umzala uwumuntu onomakoti uganelwe nami ngiganelwe nami nginengoduso senginayo yebo nje so njengamanje into eyenzakalayo kufike la ukuthi khona kube khona ukuphazamiseka okukhona ngesimo ebengisibuka senzakala ekhaya. Umakoti kamzala uhlala ekhaya umuntu ohlala ekhaya sihlala ejardini elilodwa so kube khona ukuthi sisondelane ngendlela engafanelekile kwaze kwafika ekutheni kuze kuba nombungu useze uyakhulela umakoti. So njengamanje umfowethu uyalazi lo daba. Okay, ngifuna ukuqala la ekutheni ukuthi umntwana eze ukuthi uyakhulela umakoti iqala phi inkinga ekutheni ukuthi nize nisondelana ngoba phela okubalekile ukuthi siyazi inkinga ukuthi bekuyini kakhulukazi yenza ukuthi umakoti eze kube umuntu eyithuka sembathayo ngoba yinye nawe. Hayi ngiyakuzwa nami ukuthi sengifuna ukusizakala sengiyakuvutha indaba. Okay kulungile cha kuqale la mfowethu umfowethu mina njengoba ngithi ngisho ukuthi ngibamba amatoho nje emakhaya ngumuntu ohlale khona ekhaya ubuka isimo uma kwenzeka izinto sisondelene kakhulu nomakoti wakithi sisondelene kakhulu kunezinto abekwazi ukuthi angixoxele zona sikhulume ngazo ngezinto ezenzakala empilweni yami
nanomfowethu futhi naye umzala sisondelene naye benokungitshela naye futhi nanokuthi siyaxhumana naye kakhulu naye ucingweni uyangitshela ukuthi mfethu ngoba nje bese eMpumalanga ukuba seMpumalanga izinyanga ezimbili kwathi mase kuyinyanga ezimbili engitshela ukuthi abelungu bahlongoza ukuthi bazobathatha babe seLimpopo futhi ngalo sikhathi umakoti uyakhala ukuthi hey ayubaba kasabuyi nami ngiyabona ngiyasho ukuthi hey kunokuthi umakoti azayotheza amalongo ngaphandle akuyona into enhle bafethu le angiqhenyi ngayo kodwa ke ngesimo sokuthi uma usukhulile ekhaya uyakubhekela isimo sokuthi hayi umakoti angazotheza asibuye namahlongo avile amavezandlebe le nami ngabe sengisondela ngale ndlela engasondela ngangikhulumela sithi siyincokolela nje nomakoti kanti naye usesimeni sokuthi igazi usemncane umakoti ayi kwenzeka uma sesithola ukuthi naku inkingi isekhona umakoti wazama ukuphuthuma ukuthi eze ngala eMpumalanga akhuphukele eMpumalanga ayobheka umfowethu uma efika kanti baqondana kabi ngosuku naye kavele abelungu seMuselimpopo ayike uma yesebuya ubuya lambatha ukuthi hayibo nangu lo muntu nangu sehambile seLimpopo ayinami eLimpopo angiyazi nami ukuthi alokho size ngalibona uma sesebuya umfowethu sethola lento le kwangiphoqa ukuthi ngehle ngekhaya ngoba lapho nami even i-communication naye umfowethu yanqamuka lapho Make uthola kanjani unangi lo umfweni ngifuna ikuvele yonke leyo nto uyokuthola kwakhe ngoba enye yenkinga yokuthi kukho mhlawumbe udaba uthola ukuthi liyaxoxwa ngaphakathi abathile izigcinisa iqhamuka noma kukhona baba nezinsolo noma kwenzakalani nje yaqala ngathi mina yaqala kumalumekazi indaba ngathi yaqala kumalumekazi nje abantu abadala bayakwazi ukubona abantu abadala basemakhaya bayakwazi ukubona izinto uyaqala kumalumekazi wangihlalisa phansi wangibuza ukuthi ngabe ngiyambatha yini nonkosikazi kamfowethu ngathi cha ngalipheka kuyihlazo lonto mfowethu okay ungibatha kanti wena wasumbatha njalo yini noma wawusumsiza kwezinye izinsuku noma wona wasuyikhohle yakhe ngoduso ususizana nokamzala ongekona mfowethu ukuthi into imihla ngamalanga kwakuba nekhathi la engibona khona ukuthi umuntu osifazane uba namasayini abanawo mfowethu uba namasayini abanawo wayeba nolaka nini thi mhlambe nengoduso yami yangitshela ukuthi namhlanje seqalile akasikhulumisi into enjalo lo masayini lawo abantu besifazane ke uma sikhulu emakhaya siyasifundiswe ngawo baba basifundisa ukuthi uma eseze nje usuke sefuna induku yasekamerweni so manje ke ngoba ileyo nto nje kona ibuka ngathi ngayicabangela ngedwa ngiyakuvuma futhi kakhulu lo ukuthi ngoba kuyicabangela ngoba nangi nje manje ngisenkingeni so ukubuyela kuloko ukutheni kuyafika gcina ifika kanjani endlebeni zikamfowethu ngicabanga ukuthi ngendlela ekwenzeka ngayo abazali bathi babeyibuka wagcina yena econfronta ebuza uma ngoduso yakhe ukuthi kwenzakalani because mina wangitshela ukuthi wangifona ngitshela nje ukuthi konakele icela singaphinde sifonelane useyalazi umfowethu udaba kanti vele nabafethu abancane umfowethu omncane wengitshela ukuthi ubhuti uthe uyeze eGoli uthe kodwa angingatshelwa ukuthi uza la eGoli kwacaca ke kimi ukuthi konakele ngathi uma ngishintsha indawo kwathi efika ntambama kwalibuze wangifonela ngibuza wathi ngibalekelana ngamtshela ukuthi ngisematohweni nami ngibali sengisabela impilo yami ngoba umuntu ononya yena angifuni ukuqamba mama akasukelani kodwa umuntu ononya ngoba ngempela umuntu ononya manje njenge family ngoba selaziwe lo daba akukho la kukafika khona phansi ukuthi nebizwe mhlawumbe umalumekazi wakhe ekubeza umalume sekhona yena noma akasekho umuntu omdala nje okhona ekhaya enibize nihlale phansi kuthiwa lo daba aliqoqwe kudlulwe kulona umakoti yena kuyagcina phi ngaye ke esimeni sikanjalo ngoba zinemibuzo eminingi la wena uyabaleka ngala ngoba uthe ikhaya seziningi noma ikhundla futhi njengoba usothi usonogwaje uyikhondla khodla ulokhu uyishintsha ungazi ukuthi uya ngapi ngifuna ukubheka bonke laba bantu basasegcekeni noma umakoti wabuyela kubo noma kwenzakalani yazi webhuti ngizokutshela nje iqiniso nami ngoduso yami namanje ngisengathola ucingo engitshela ukuthi usigodukile ubuyele ekhaya ngendlela ekwenzeka ngayo izinto angisakwazi phela ukusondelana naye ngoba manje unokungibuza ukuthi yini ngiyasola futhi naye ubhuti omdala useke wakhuluma naye noma useke ombikela lolu daba so uyafisa ngisondela
ukuphendula nombuzo wakho nje ekutheni abantu abadala ngingazama ukuthi ngikhulumisane nomalume abancane ngalolu daba liyangisinda because lensizwa ayifuni ukukhuluma ithi ayikho into ezokhulunywa naye ngayo yena ayikho into azokhuluma naye unaye futhi unonkosikazi wakhe bayaqhubeka nempilo kodwa into engiyaziyo ufuna mina futhi uzoqeda ngami uma ngathola usizo. Okay. Olunye usizo engilibukayo la ufaka ngabe sikhuluma ngalo ngoba isimo sikanje isuke sithitha umndeni kakhulu. Ngoba ethi uyaqhubeka yena nengoduso yakhe yona ilaphekile yini iphelele yini lapha ngoba mhlawumbe nayo ingoduso iyalidinga usizo isihleli nje ngenxa ukuthi mhlawumbe iyamaza umzalo wakho. Nami iyona into engithusa kakhulu leyo. Iyona into engithusa kakhulu leyo ukuthi uma engatholi mina kugcina kwenzakalani because ekugcineni mina vele uma ngicina ukukhuluma naye yilelanga engitshela ukuthi asingasafonelani ubona useyazi umfowethu so ukuxhumana kwami naye sekufishane futhi nami angikwazi ukuthi ngimfonele because angazi yiphenye damage engiyikhoza kuloko ngoba lento siyeke nomsebenzi siyeke ngisho impela lento yama contracts sesenzela ngasekhaya manje futhi ivele yabuyela ekhaya manje isebenzela ngasekhaya usenzela ngasekhaya angithi wathi ngiveni manje nje yabona nje nangesonto eliphelile ngathi ngivakashe kwelinye lama hostel ngivakashela abafowethu futhi sakhetshana kancane impela nami ngoba ngalibona iveni ngahlangana nalo sengiyogibela estopini babesho ukuthi befika ngivonini njani kwakuyena ngabona ukuthi cishela ngishonela manje ngibafethu makunendlela yokusizakala ibe khona ngiyacela kakhulu. Okay. Wena umsebenzi wenze njani wawuyeka? Wenze njani ngoba wawubamba amatoho? Kuphoqa ukuthi ngigcine nguyeka umsebenzi phela. Ngeke ngithi ngibaleka ngala uzogcina ulwazi uzogcina information uzogcina ithola yonke nanokuthi ngitohozayo. Sengiyakusaba naloko ngoba even nemoto ahamba ngaka ngiyazi. Nanomsebenzi usewuyekile. So ngifuna la into nezithinta ikhaya ke manje kukhona izinto ezayizithinta ikhaya uthola ukuthi ziyaphoqa ukuthi uye ekhaya mawukhuluma ke nalabo abadala ekutheni ukuthi lo daba likhulunywe ngoba ethi yena akafuni ukukhuluma bathini bona bathi bona akakhulumi lutho nje noma khona makhona akukhulumayo noma bona babona ziphi insolo ngoba engakhulumi noma ikuphi okusolisayo noma kukhona umuntu okwaziyo ukuthi ekuhlebele ukuthi kwenzakalani ekhaya ngokuqhubeka kwempilo kunjalo kunodadewethu omncane udadewethu omncane ngathiwa kwayizwa inkulumo phakathi kwamfowethu nonkosikazi bebanga lona lolu daba lomntwana so into eyenzakalayo ngoba ethule ekhaya omalume bathi akulula ukuthi bamane bamsukele ngodaba olunjalo ngoba manje akashilo lutho iyona into engithusa kakhulu nami inkinga lento ukuthi lo muntu useyazi inkinga nje futhi nomntwana isisu siyaqhubeka siyakhula kodwa uthole nje noma bayambongisa nasekhaya ukuthi hey nangu umakoti ayisuzo zaleli ndodana noma basholo nalokho akasho lutho. Lunzima kakhulu lo daba lidinga ukulandelelwa kakhulu nokuthi uma kwenzeka ekuthenini ukuthi mhlawumbe liyafika wena ungathini mangathiwa ufisa uxoxa naye ke noma kuthiwa lelu daba olukanje liyafika kuyena ngoba uvela uyazi ukuthi ukufunelani uma lifika kuyena udaba olukanje wena imaphe amazwi owafisa uwakhuluma naye njengomuntu oyilunga lomndeni ukuze kudlule impela kulolu daba nihlale phansi nihlalisana makukhona mhlawumbe akudingayo ukwenze lokho kufanele ukwenze ngifisa lokho ukuthi sibe naso isisombululo sokuqala sokuthi wena kukhona amazwi ke owakhulumile kuyena njengomzala wakho mdala kuwena kodwa egcineni akufanele phela usuhamba ubaleka ngoba ikhaya fanele lime egcineni. Mfowethu kuningi ngakusho because lo muntu udlala irole lokuba umzali futhi mina ngoba uyena phela besupporta kakhulu ekhaya ngawo lo msebenzi abewenza so kahle nje ngikhoza idamage eningi ngoba yeke umsebenzi nje nabanye abafowethu abasemuva abasakhona ukuthola usizo liphelele ngenxa ukuthi okokuqala useyeke umsebenzi. Okay amagama engiwafisa ukwasho kuyena ngiyafisa ukuxolisa ngesenze noma ngike ngibe nendlela yokuchaza ukuthi ezomenza ukuthi kugculiseke isenzo sami kodwa nje bengifisa ukuxolisa bengifisa futhi ukuveza ukuthi angisoze ngiphinde ngisondelane
noma ngimbheke udadewethu ngendlela ukuthi singambathana sengiyombheka njengodadewethu omdala njalo ngoba iphutha elingasoze liphinde lenzakala futhi ngiyafisa ngathi ngahlala kuyinto into engeke yaphumela ngaphandle ngayinto yami nayo nokho ke isimo sesengiphoqa ukuthi ngize ngifike ngiyotshela umphakathi ngenxa yokusabela impilo yami nanokusabela kwanaye ngoba phela ekugcineni uma ngangithola ngibulali still usazoboshwa naye so naye ngiyazama ukumvikela ngandlela thizeni ngale ngokuthi ngigcine ngidinga usizo lufana nalolu ngiyafisa nje ukuxolisa kakhulu ngiyayithoba kakhulu ngesenzo sami sihle angifiseli nomunye umuntu ngathi singamfica Ngizokahle ukudlulisa amazwi ezinsizweni abafowabo noma ukuthola ukuthi inomfowabo egcekeni uyaganwa wenza konke izama ukuthi ilungise yakhe umuzi ungathi nje ezinsizweni nje ezisemakhaya ezihleni namakoti babafowabo noma ngabe kuthiwa omzala noma kuthiwa obani kodwa segcekeni ekutheni ukuthi umuntu wesifazane akamhloniphe ngoba egcineni leyo nto izogcina ihlakaza umndeni nowesifazane osegcekeni oganile ngathini kuyena ngesimo wena osubhekene naso njengamanje sihambe ubaleke ekutheni ukuthi bengafiki bethi bazokwakha umuzi mase kuhlakaze kumndeni kanje sikugoqa nje mnteka baba Mfowethu ngizoqala ngicela nje uqala ngeinsizwa einsizweni zakithi ngiyacabanga ukuthi ukuba weak weinsizwa ukumuntu wesifazane umuntu wesifazane uyena ipoint yethu so kuze ungagcini untekenteke noma wenza into ezohlukanisa umndeni kufaka enqondweni yakho ukuthi umuntu wesifazane osejaldini osegcekeni udadweni akuphile kuwena lokho ukucabanga and then entokazini noma komama ngiyafisa ngazathi bangakwazi ukuthi ibona insika yemndeni kakhulu ibona abaphethe ukuthi umndeni ufudumale noma ikhaya lifudumale ibona futhi abaphethe ukuthi umndeni uhlukane so ngisho naseBhayibhelini liyasho ukuthi owesifazane ohlaniphile uyawakha umuzi wakhe futhi uyawubhidliza yena wesiwulu so nje yiloko nje engakusho sengifini Kubonga thina mbuke lapha ekhaya ilona daba ebesikuphathele lona lolu lujulile ngoba ezinye zendaba esuke siyiphethe iphethe kakhulukazi abantu abathintekayo emndenini abanye bengeke beyikhulumele beyiphendulela ukuthi kwenzakalani futhi iyaqala kanjani udaba kodwa udaba indlela esikuthole ngayo siyathola ukuthi lento iyaqala lapho kwazokafika la okufike khona Gama lami ngingumzothule ngokashembe isibongo into ongayenza ukusibhalela nawe ubhale kwahlalunethezeka tv@gmail.com email yakho uyayibonisa escreenini uphinde futhi ungene lapha na ku Facebook uTikTok uYouTube ubhale nakhona usokwazi ukuthi sikulandele nawe usilandele inkundla zokuxhumana utshele nabanye ukuthi betshele nabanye yimo wakho sothule ngokashembe mafavuke njengede ngabani samba nesamba umgosi angalala maqadola labafoza nokho zikhundla khundla uthi mawuvimba ngala thusungali ngisegole lakho lamadoda ilanga ikhona namhlanje